podcast, radio and stuff. Welcome to podcast radio and stuff. The reason I'm laughing is because a guest here to Umsakazi again, and we are like a composer, which is something esingayijwayele radioing ngoba kusuke kudlala ingoma esephuma lo phumayo, and that's how you get to compose yourself. Welcome to podcast radio and stuff. Igama lami nguNtokozo Chapha. It is another beautiful episode. I'm already looking forward to it. 100%. It's PRS, where we talk all things radio and stuff. Yes. Sabafana be radio abatanda. Radio. Be podcast. Yes. Yeah, you know, I was sharing my journey before we introduced the guest with my wife of when I started loving radio. And I was telling her, Uti, when I grew up, I had no other dream. Yeah. All I knew was ngifuna ukuba umsakazi. That's the only thing that I knew. Yeah. And I told her that I'm so grateful to God because I did live that dream. Yeah. And I did become umsakazi and kasakaza because it's all I knew. I told her there were times where side lamp camera ngangihlala kulona yayi microphone side lamp, so le side lamp yayi flexible ngikwazi ukuyiphula ngithi. So ebusuku ngifunda isikole, ebusuku mina ngiyasakaza. So long before I started greeting on that drive that I did on Vibe, ngaqala ukubabingelela abalaleli. That's the beauty of your radio. Abantu abathanda radio ukuthi uqala umncane sikade sesisitshe story sokusakaza inkomeni nani, so I won't go to it, but yeah, 100% I agree with you. And we have our guest here who's beautiful and all smiles. Thank you. Who also loves radio. Masotobe Spiwe Sbiya. Yes. Welcome Spiwe. And she don't just love radio. She's a radio presenter. She's a radio presenter 100%. How did your love for radio come about? Untokozo sitshela ngolwakho uthando ukuthi laqala semncane waze kwazi ukuphila. Now uyaliphila njengamanje, you're on radio Umgugundlovu FM. Yes. But before all of that, how did your love for radio come about? You know, when firstly ngicela ukubingelela igama lami nguSiphiwe Sibonga kwaSibiya from Maritzburg kwaMachibisa eEdendale. I started loving radio uma ngithatha ubheka ngibuyele emuva uma wejwayele ukuthi njalo ngamasonto. Yeah. My sense ayiningi yakhe angibelethe. The love for music started there. But I'm from a very big family la khona njalo ngamasonto kuzovulela ukhozi ekseni. Yes. Kuhamba isikhathi sihambe sesontweni. Masibuye esontweni sesilayile 08 izondi. Oh yes. All those kind of music. Then later on sibuyela back to okhozini, jazz up until ibuyela ke kuphi khona phezulu kwezingcwabo ngazikhathi khona izingcwabo. And you listen to all those things. But when I remember very well again, I went to Vaal University of Technology. Okay. After matric. Yes. There was this guy engamthola endleleni ethanda iradio epresenter khona. Ngokufunda kwami njalo ngama weekends ngimone lo guy. Angitshela no ngisebenza la AVT FM. I was like, okay, ngicela ungilalele. Uyazi ngidaba ama community radio station. You always want someone to listen. Yes. I can give feedback. Like, yes. I was like, no, don't stress. Ngizokulalela. This guy was a flow. Yeah. You know? So angaze ngayeka ukuyilalela i-radio from home. Ngikhula up until I went to the Vaal. And kwakwenza kube lula uma ufunda. Uyafunda, ufake ini ama headphones. And you fell in love with the art. Kakhulu. Ayizange iqale smooth journey. Njengoba ngingachaza ngathi ekhaya, I am the only person owaqala ukuba semkhakheni wani wezokusakaza. Sure. Wonke umuntu bawothisha basema office thizeni, but mina ngavele ngaphuma eceleni, of which it was a black something ekuthiwa hayibo wena kanjani. I remember ngitshela ubaba ukuthi no, ngithanda ukusakaza kodwa uzophila nge-radio.
uzophila kanjani nge-radio because yena benga-understand ukuthi baphila kanjani abantu ngalomkhakha. Is it something permanent? Is it something for isikhathana esincane? Ikhona yini imali? Yeah. Wow. Nomudumo nje. Yes, nomudumo nje. Izophelela lapho into yakho Siphiwe because mina ngifuna ukuthi wenze i-electrical engineering ube nemali lapho siyazi ukuthi you are set for life. What were you doing at Val? I was doing electrical engineering. Okay. Did you finish your degree? I didn't. You didn't? I didn't. The back. I didn't. Kunesimo sokuthi I was doing something that was not in my heart. Engangiyokwenza lapha ngangiyogcina isithembiso sabazali abasifisayo ngempilo kaSiphiwe. Yes. Kwangahlangana. I had to pack my bags. Uyacabanga usuyabuya lapho uyasho ukuthi okay fine sengiyekile lento. But now nansi into isenhlizweni yami. Nginothando labantu, nginothando lokusakaza, nginothando le-radio. Ngiqala kuphi? So you left you said Ival. Yeah, Vereeniging in Mpumalanga province. Okay, you left Ival waye ukufunda and then you came back to pursue your career in radio. Yes. So this is what you wanted to focus on. So when you decided now that you want to pursue your career in radio, where did you start? Some people will start in kuneikole zama radio abayakuzona abanye they decide just to record a demo and send it to different radio stations. Where did it start? Mhlawumbe mase ngikwele emuva Ntokozo. Mina ngikhule ekhaya wonke umuntu bethi mangibuka siyazi into ethize yakufanele. Yeah. Mangipheka kuthiwa upheka kahle yazi into yakezwakala. I remember mangimasaje umkhulu athi no uhleke ngizokuhleka. Lento yakho yenza kahle yazi ungayenza for isikhathi eside. So iphupho lami lokuthi ngiphuphe lagqibeka somehow because everyone had something to say about my life and my mom used to say you have beautiful nails. Awenze ngani IT. Ube nje ube busy. Kwalahleka ukuthi uSiphiwe ufunani but yayikho lento ukuthi ngiyithanda iRadio. Ama suggestions abe maningi. Too much ngimncane endlini baningi. So wonke umuntu unalokho ngoSiphiwe ngahamba ngaqala nga-apply. Going back to your question ukuthi uqala kuphi. Ngaqala nga-apply eMgungundlovu Radio. It was the only radio station eyayikhona ngaleso sikhathi. Kwakuseke uMgungundlovu kungasiyena ePietermaritzburg awona mhlambe yakwase kuMgungundlovu. eMaritzburg kwangahayini eMaritzburg kwase kuMgungundlovu. Okay. Ngaqala nga-apply bangichitha for several times. Okay. Ngiyalalela njalo inhlelo zakhona zonke. Kwahamba kwavela isiteshi kwakuthiwa i104. Capital 104. Okay. Yayiphethwe iholwa ubaba uJerry Jones. Okay. Baba Jerry Jones ngaya kuyena. Nakhona wonke umuntu obefuna ukungena eMgungundlovu engasoli mhlawumbe isikhala khona ngoba kwagcina khona wangena ngapha. Baba Jerry wayithanda ingane wayithanda ama fresh talents. So sangena lapho nathi. My first gig yongena emsakazweni ngaba umdidiyeli. Oh, okay. A producer for Kiddie Show eyayingomgqibelo nangesonto. Okay. Yeah. So what producer and then what exposure did that production ukuba producer give you? Remember when ubufuna ukuba umsakazi? Yes. And now unikezwa role behind the scenes, which is kind of not nice. Yeah. Ngathokozela ithuba Ntokozo ngoba okwami kwakungena. Bearing in mind ngangazi ukuthi vele ukufunda indaba it's not me. Okay. Mina it's presenting or producing. Okay. That's me. So ngangena ngazi ukuthi I love researching and when I do my research I do it like nobody's business. So lapho vele ngisamncane anginalo ulwazi noma mhlambe anginayo so skill esivele esikoleni kodwa kunalento ethi I love these two things and I'm here to learn. Kwahamba ubaba uJerry engifaka wathi okay fine wayengekho in the sport. I remember ngiya producer njalo sengiyekela uproducer for ingane sengiproducer for sport. Okay. Uhamba uyangifaka ngoba ngicabanga ukuthi khona ekubona mina engakuboni ngaleso sikhathi wangifaka ngaba producer for sports njalo ngo6 to 7. After that wabona ukuthi khona wayengekho ku sport wathi Siphiwe ngena. Angithi ngalesikhathi ngiproducela ingane uyafuna ukuthi ngikhulume lo umuntu wenama tricks nje akho baba uJerry alalela athi nawe mhlambe ufakaze nje nanto producer ingane lapha ya uba guide ngalesikhathi ngikhuluma abantu uyangilalela
deep down kuyena uthi you have a very nice voice. Your voice is so warm and lihlukile. That's okay, fine. Wangekho kolwenza sport wasazi ngena Siphiwe. You've been producing this show, so now ungena emoyeni. Akekho uzongena ngaphandle kwakho. Waqala kanjalo ke ukuthi ngingena emsakazweni ngisakaze. Okay. So usungena emoyeni unale experience ke manje ye production. Ngithi. So it means you understand the importance of content. Yes. Kunqonyiwe voice. So voice enhle emnandi is married with content. How important is it for, according to Siphiwe, for presenters to understand that the voice alone is not enough? It's never enough. Yeah. Empeleni iphimbo likhona to lead and to show ukuthi ekhanda uphetheni. Angazi uyangiunderstand yini ukuthi uyayiqonda yini into oyizele lapho, uyayiqonda into ozoyenza, kodwa futhi yini lo ozoyiletha esingayazi entsha esidingayo. Capital Radio wahlala isikhathi singakanani? Ngahlala isikhathi eside kakhulu. Hayi side kakhulu, ngaqala ngo-2013. Ngahamba ngo-2016 sengiyofunda. Okay. Journey yami yaqhubeka kwi-sports. Babujela bona no asinikeze manje u9 to 12. Okay. 9 to 12 ngoba lapha kwi-sport ngiyakhumbula I used to go Steve Kompela wayesasebenzela neMaritzburg United. As a coach. I used to go the ground in mabezodlala uMondli Cele. I remember Mondli Cele passed away ngecar accident lapha eMaritzburg. I used to go then interact with the players, come back with the clips swadlale la. And everything that was needed ngaleso sikhathi. So babujela no fine sasimnikeze manje uhlelo lanini lwasemini. Nalapho uma ngikhumbula lwangenzela inzuzo eningi noma mhlawumbe enkulu ukuthi ngigene more experience when it comes to broadcasting. Ngizongena izinto ezo2. Ngiyakhumbula kufika ubaba uSifiso Ncwane the late ezemsakazweni uMgungundlovu to promote his album. Baba uJay was like uSiphiwe uzwenza lo show. Uvalo. So uyokwenza i-show specific akuyona show yakho. Kodwa ngoba namhlanje kuzoSifiso Ncwane izobanjwa wena. I-show yami 9 to 12 emini. Oh, okay. Wathi kumeleze ngiyo. Okay. Okay. Siyenze kwagcwala eMgungundlovu. Ngicabanga ukuthi abantu ababemazi babemthanda kakhulu. Igalelo lakhe lelikhulu kakhulu when it comes to gospel and loving a human being. Kwagcwala ngimncane. Wayezoba ne-show eMaritzburg. No, wayezokhankasa ezocela i-support ezosinikeza futhi album yakhe ayikhiphile. So kwagcwala e-station. Kwagcwala e-station kwamnyama ku-Long Market kufike ubani uSifiso Ncwane. Fine, kudlule. I remember when again sibezoba nesihambeli babulinda Sibiya Mr Magic wafika futhi. Babujela was like uza kusho Siphiwe. Wow. You were the trusted one. You have always been the trusted one. I think so. I think so. Somehow, kukhona lento ayethi, I am pushing you to the T. Ngifuna ufike la, ngifuna ufike khona, and ngithembe wena ukuthi uyenze lento. Ufike ulinda Sibiya uSotobe. Awu Ndaba. Deep down I'm like, Uvalo. This is a legend. Uvalo. Mr Magic. Yes. Wafika ngakuthokozela kakhulu leso sikhathi ne-opportunity engahlala nayo for an hour. Impilo yakhe wayesekuyivuma ngaleso sikhathi ekwazi ukuthi abe nesikhathi for radio station and come and mentor the youngsters. And azosho nje ngempilo yakhe ukuthi ubani. Kuningi kusho kodwa ngakubamba was you respect the mic. You need to respect the mic. I-mic yamhlonipha umuntu ohloniphayo. 2, it's not about you. It's about the listener. I was like, okay. Ati, you are never bigger than the brand. You'll always be smaller than the brand. I really did enjoy that interview with Ubutwangu Linda Spe. Yeah. Wow. And how do you join Mgungundlovu FM? Kwahamba isikhathi Ntobeko ubaba uJay trusted me again wathi uzoba programs manager ke manje.
Oh, okay. But Another with the task. capital. With the capital. Yeah. Why singakwazanga ngaleso sikhathi ngoba siyaqashwa manje. Ngabe siyaqashwa manje. Why sikwazi ngasekho kuleso sikhundla leso manje? I know. Ngisangawafaka. Okay, carry on. Progress manager ngabona ukuthi noma sekuyakhula. Umsebenzi uyakhula. Ngisakhona emsakazweni kuno mama bafika baphuma baye kwiboard kuma lakhe uLola Mambatha. Okay. Namhlanje babiza ngodokotela bokufunda kwakhe. Dr. Lola Mambatha wangibiza ofisini lakhe wathi ngisasa ngicela ufike ofisini lami after the show. Phela sikhuluma. Manje ngihlalisa uthi Siphiwe, what do you want to do with your life? Fine, uyasebenza usubuyile Val, but do you know it's not enough. I was like, because ukuthini? Wathi no, hamba ufunda sesithalile passion. Uyayithanda radio, hamba ufunda. There was a school there is a school namanje silapha ku Victoria eMaritzburg, Creative Arts College. I went there. Oh, yes. Sengilapho ke manje iCreative Arts College ifuna isikhathi saSiphiwe, uBaba Jerry neCapital Radio ifuna isikhathi saSiphiwe. No Siphiwe needs to grow. Yeah. Kwafika isikhathi lapho khona ngithi Baba Jerry ngicela ukushiya intambo. It was painful to him. I think kwathatha isikhathi ukuthi angixolele and understand ukuthi ayingoba ngihamba kabi, but I need to go and equip myself. Yeah. I need to learn. I need to grow as a human being. Mangikhula angiyiboni la kuphela, but I need to grow and continue with umsakazo. Even nasendaweni ezinkulu ehlukile besides Capital Radio. Ngahamba ke ngafunda, ngayeka ukusakaza. Kwahamba isikhathi, going back to your question ukuthi ngifike kanjani eMgungundlovu. Kwahamba isikhathi ngiyangqongqoza ke manje. Ngiyangqongqoza ngiyazama ukuthi yebo sengiyekile kodwa futhi ngiyadinga ukuthi somehow sengifunda creative arts ngiqhubeke ngoba ikhona lento iyangishisa. Yeah. Ngikuthanda radio. Fine. Qale ke manje ngiya la khona kwakuthiwa no khona eMgungundlovu radio. Qale ngi-apply kuze kuzwakala no ingane iyafuna ukungena. Wabusibiya Moses Biya the late wathi nginenkinga nje yodwa. Isikhala sikho esikhona sokuthi ungene nini khona ebusuku 9 to 12. And ngalezo ikhathi kusebenza abantu besilisa. Angifuni usebenza ebusuku. Uzolalaphi? Uzohamba ngani? Kanti ngicela konke uyekele kumina ngizobothi ngizokwenza kanjani. Na kanjalo ngangena. Ngakubazali ngayibeka indaba ngathi this is it, ngifonela uBaba uSibiya uMuzi nasi isikhala esikhona. Ngenze njani? Kwathiwa no Siphiwe, wena ufuna ukwenza nawe like ngifisa ukungena emsakazweni. Kwayikona kungena kwami eMgungundlovu radio. Doing 9 to 12 ebusuku from Tuesdays and Thursdays. How long ago was this? Ngaqala ngo-2017 eMgungundlovu radio. Yeah. Ngenza into zasebusuku kwahamba kwavuleka nesasemini engikusona njengamanje ngesonto. Yes. And I think the first time I heard of you, you've mentioned about my interview that you've done. You spoke of Linda Sibiya. Yes. Late Sifiso Ngwane. Mina interviewing introduce kuwena. I mean, I think probably became around those time, I'm not sure. But interviewing introduce kuwena was Eka Kosnathi Mshengu, whom we've interviewed on this show. This was a long time ago, but I heard of that interview. Yes. And I was interested because obviously, I mean, it's someone from radio. What is it about interviews? You do a lot of interviews, even on your current show. You've interviewed Msizi Shembe, who hopefully will be here at some stage. I've seen a lot of your guests that you interview. What is your approach towards interviews, and why do you think your interviews do so well? I connect with the human being. Ukuze uNtobeko noSiphiwe bakwazi ukuqeda i-hour esinalo for that interview. I-interview lele kuSiphiwe kodwa nakhona I need to connect with you. 2, I do my research like nobody's business. Ngeke ngikusho kunye ngoba sabasakazi sibaningi, we try by all means to do things differently. Yeah. But uthi use ku-interview ibuza ukuthi umthula kanjani lo muntu. Yeah. Ngikubona usukhala
ngikubone uthuka. I remember the interview that I had with uAnda Ntanzi. That interview angikhohle ngoba bavele wakhala ngendlela ayingalindele ngayo ukuthi ama voice note from someone osekhaya appreciate umsebenzi wakhe kuhamba kwafika phi. So going back to a question ukuthi mina I'm one person who always I pray, I research, I also watch other presenters from other radio stations how they handle their interviews, but I do not copy. I make sure that I need to excel kakhulu when it comes to my interviews. Because interview is not easy. Umuntu acabanga ukuthi interview umuntu into elula ngoba sihleli nje kuyayixoxelwa niyaxoxa. But fact is you need to be listening, you need to pick up on important things that you can go back to and dig deep on. So that it's a skill that umsakazi akumele abe naso. Baningi abanye abasakazi ukuthi mawubalalele benza ama interview and you cringe. And sometimes umuntu aka follow up on something that is very interesting, which it happens even to the best presenters. Phela kumina ngenza my focus is elsewhere and you don't not follow up, so it's a really is a great skill that you have. Thank you. Of the interviews that you've done, the big names that you've mentioned, which one would you say is your favorite and why? Okay, balekela lo question bekazokubuza yona, but I was like cina ngibuza lo mbuzo ngoba kuzo sengathi ngiyakhetha Makhosi Khoza. Okay. I remember I have a history with Makhosi Khoza. May I please share Yeah, my please go history ahead. with Makhosi Khoza? Please do. There's a guy Nyamazi kamala kuThami Mkhondo. Yes. Thami Mkhondo used to come and help kuma marketing department kwiCapital Radio. Yeah. Mangisakaza uThami Mkhondo production ngapha, studio singapha, night class. Wavela sokome. Ame. Uyakwazi ukuthi uma umsakazo usakhula ubuka umuntu omile, that alone can disturb you somehow. Ambona ukuthi ikhanda ukuthi akangene ukuthi akayenze njani. Thami Mkhondo wathi kumina ngizokhuluma ngawe endaweni zonke ngihamba kuzona. I didn't understand mayisho ndalo wathi no ngizokhuluma ngawe. Wahamba wayosebenza ke eGagasini. Yeah. Thami Mkhondo kwahamba walibiza igama lami Makhosi. So that how I was introduced to him, Makhosi Khoza. By Thami Mkhondo. Fine, Makhosi Khoza usiyaqala ke manje uyangisearch on social media. Nganginenkinga khona owaye nokuhlupha nje ngemqhafazo ku-inbox. So ngahamba sengiziba. Kanti uzobhala athi sifuna umsakazi. Angazi babefuna uqasha ngaleso sikhathi. Yes, Makhosi Khoza. Sifuna umsakazi, make sure that you put your demo. Sasa ngalesikhathi sizobe samkela ama-demo. Is he boxing you direct? No. Ubhala we are now friends on Facebook. Oh, Facebook, okay. Yes. We are now friends on Facebook. Uyabhala nje. Ngithi mina nami ngizoyifaka, yabo. Yeah. Kanti yena vele ulindile ukuthi eyasiphiwe idemo uzoyithola. And guess what? You didn't. I didn't. Damn. Spiwe. Why you didn't? Ngangifunda ngaleso sikhathi izathu zami aziqinile. Mhlambe ntokozo anginaso isizathu esiqinile ngithi angizange ngifake ngoba kodwa khona kwangibambezela. Oh, okay. Khona kwangibambezela. It was not because awuna interest. No. Khona into yakudisturba nje. Is it not because Mouse radioing or community radio at the time uba nokuthi bayangazi and ube nokuthi maybe it's just not my time, like unganagi ukapply even if kumele wenze. Is that not the reason? Khona kwangidisturb on a serious note. Okay. It's either ngazama mhlawumbe ukuthola umuntu ozongisiza with idemo kwangenzeka ngaleso sikhathi. And waweshila ukuthi kuvala ngalesikhathi bring imandi ngiyafunda ngiyasebenza izathu sami ngiyazi ukuthi asindi kodwa I remember khona okwangibamba. Kuhamba isikhathi kanti uzoyifaka i-message ku-inbox athi ngalinda. Luthi idemo ngena. Sengithola mina ngokuhamba kwesikhathi nganginenkinga ngefoni leso sikhathi phone thizeni yami nje yayingidlalela ngezitayela. Mangithola ifoni entsha ngokuhamba kwesikhathi ngiyithola le inbox sengilinde ngalinda idemo yakho luthi ungena. Yo
Angavele ngicela poison. I cried. Kudle. Ngife. Kasi Makhosi ngiyaxolisa. Makhosi ngizama ukuchaza ukuthi this is what happened ngiyaxolisa. Ifoni yami befile my inbox this that izitori zaningi what no it's fine. Uma kumele sihlangane sizohlangana. But wambona ukuthi he is broken. Wangitshela what I was introduced by uThami Mkhondo kuwena and I've been following you. But ke manje uma kumele sihlangane siyohlangana. And that's how it ended at that time. At that time. Okay. Now you said you have interviewed Makhosi Khoza. You said so, am I correct? Yes. So then kwahamba wathola ithuba lokum-interview. Kwahamba sayipolisha relationship yethu ngoba ngiyakhumbula futhi ngiyabona ukuthi ngamphoxa. Okay. Kakhulu. All right. Ngangomunye nje owaye kwi-list yabantu azothi nangu umuntu engamqasha. Which year is this? Before Penintulis, yeah. Okay. I think kwafike kwaba ilo nyaka then baqala kwangena uPenintuli noSizwe and everyone, yeah. Yeah. I think anginalo 2018 lapho nje kodwa but liluze ikhathi lezo yes. Waphoxa kakhulu and sahamba sayipolisha i-relationship yethu ngaqala nga-attend ama-master classes akhe ayenawo eThekwini. Yes. Angisiza kakhulu. Yes. Ngumuntu othandayo ukuyiqeqesha, ngumuntu othandayo ukuyipolisha. Siyazi ukuthi kuma-community radio station lezo zinto azenzeki kakhulu ukuthi okay fine we have master classes. Uma umsakazi wenzani, uma uproducer wenzani. Konke lokho kwangikhulisa. Noku-attenda nje ngazi ukuthi i-radio ayigcini la but you need to always make sure that you read, you research, you also make sure that umlaleli awumshiyi nje ehlathini kodwa you must always leave a mark. Yeah. And indlela ongena ngayo akwenze ukuthi ungena ngendlela ezobamba umlaleli up until you finish at 6 3 to 6. Okay. So you said earlier on while you were speaking, you said ukuzakha losiphiwo uyena emsakazweni, you do your research and you even mentioned that you listen to other radio presenters as well, which is a good thing. It's a good thing. I don't like umsakazi ongawalaleli amanye ama-presenter. Secondly, ongawalaleli amanye ama-radio station outside of the radio station asebenza kuyona. Currently, who are you listening to? Baningi. No, mention them. Baningi ekseni nje i-breakfast yami mina mangimsebenzini uMroza. Ngiyamthanda uMroza kakhulu. Ngiyithanda indlela a-interacta ngayo. uMroza noSiqhemeza. Kakhulu. All right. I-breakfast yami leyo ilapho. Ngokuhamba kosuku ukabili uMamlady D Ukhozi FM. 9 to 12. uNtombi Miso from Radio 2000. Okay. Those are my two. All right. After breakfast so ngisuke ngikwazi ukuthi ngiyalalela la. Why do I love uNtombi? uNtombi une-approach of understanding and making a person azizwe ethandwa. Yeah. Uyakwazi mafuna ubhuti omXhosa angene kusiXhosa. Ungene umSuthu angene kumSuthu. Ungene umZulu uyazi amaZulu ayathanda ukuhlonipha. Kunjani bhuti right? Yeah, siyabonga uphinde ufone futhi. Kwenza sure ukuthi uphinde futhi ufone. Umamlady D have that character of welcome ezindodana ezubaba ezumalume usekitchen usehostel lapha uyakwazi ukuthi akuthathe beke eduze kwakhe and let's go. Lunchtime David. Oh wow. The king. The king. Okay. Ngiyamthanda futhi uSifiso ubhuti wami. Oh, okay. USifiso Sibiya noZimdola. Yes. 3 to 6 definitely. It has to be Ujata noSelphi. Yeah. Those are my people. I love them so much. And kuhambe. Ngiyamthanda uSiyamhlongo uya researcher. Yeah. He knows his story. And uyazi ukuthi uvelaphi usukaphi uya. I love. Uhleze cool. Yeah. Of which umsakazi kuyinto yakho ukuthi ngifuna ukukhula, ngifuna ukuba kwelinye izinga each and every day. I love radio Kasiyam. It's nice. It's beautiful. It's beautiful. Yeah. What's your approach to radio? Kuba siqala sikhuluma nge-radio. So
What's your approach? What would you say? How would you explain the approach yakho to umuntu babekubuza nje uthi radio when you prepare for a radio show? How does that look like for Usphiwe? Depending ukuthi ngenza yiphi yona i-show, because ama-show ahlukile. For my radio show 3 to 6 Sundays. Yeah. Ngiyazi ukuthi umuntu makwisonto ufunani. Yeah. Angimele ngibangele umsindo. Ufuna ukucabanga, ufuna ukurefresher, ufuna plan ahead iviki lakhe, ufuna ukwazi ukuthi mangiya kumphathi wami kusasa kumsomluko. Yini engitholile ngesonto ukuze ngikwazi ukuthi kuphokophele to finish off the week strong. Yeah. So my approach and my planning when it comes to my Sunday shows is getting new music. Ezokwazi ukuthi ibambe umlaleli, ayibuza ukuthi ngani ithathaphi le ngoma, kanti ngani inangaki. Yeah. You know, 2 is getting ama guest azo add a value to umuntu osukelalela. Yeah. I make sure. Why guests on a Sunday? And the reason I'm asking this is because on a Sunday we are accustomed to music, slow jam. For some reason we believe Woti radio ya Sunday should only be music and slow jam if it's a black radio station. Why did you decide that I'm gonna talk to people? I took a risk engangisabi ukuyithatha, but I was like, let me just take this risk. Kanti le risk le yangibeka to another level, yangibeka ngahluka kuma radio shows angesonto. 100%. Ingoba ngesonto umuntu usuke kwazi ukulalela. Impilo ayikho busy ngesonto. I don't know whether you know that. Yeah. Impilo uhamba esontweni ekseni ubuye ekhaya nidle lunch. Ngalesikhathi nidle lunch you are able to think. Yeah. You are able to plan. You are able to say, yazi yangichaza lento eshiwo umsizi Shembe. Bengazi umsizi Shembe ngalinganisa udlule la. Yazi yangichaza lento eshiwo kwasinathi Mshengu. Yeah. I didn't know ukuthi mhlambe ngikhuluma ngama guest engibe nawo. Nami ngiyafisa ngelilanga ukuthi ngifike kulesigaba mhlambe afike kusona. How do I do it? Yeah. I push myself. Umlaleli esho njalo, because I always get feedback ukuthi cha ngikhulile bengazi ukuthi kunje. I chose that feature. Nami ngingazi ukuthi izongisiza kanjani, but I was like, I just want to be unique. I just want to make it fun, because it have to be fun. We do a lot of things. We have I ask you to, I don't know whether I should tell you. You can say. Feature. I ask you to bring things that are very dear to your heart. Lesa achievement yakho ithandayo kungaba mhlambe isikhe semoto yakho yokuqala. You tell me. That's beautiful. Ukuthi kwakwenze njani Siphiwe ngihamba ngenyawo ngathenga imoto. Letha achievement othi Siphiwe nansi into engayithola. Wow. Mhlambe ngagreda ngathola lokho. Bring me a picture that stands out. Kuzona zonke ithombe. We try by almost to do things different than ngicela ukuthi we always expect people to say good things about us. Siphiwe doing great, Siphiwe this, Siphiwe that, but when I was when people don't say those things, is it the end of it? So write me a letter to yourself. I think leyo yona khalisa abantu ukuthi ngiqala phi uma ngincoma ngoSiphiwe. Looking at my life from Eden Comtech, Uye Valley, Ubuye Valley, trials and tribulations I've come across when it comes to radio, and where I am right now, the reject, ukuvalelwa mhlambe iminyango engangqongoza, all those things and the achievements. So a letter to yourself is very important, and to have that introspection. Nesikhathi nawe sibalekile esikwenza ukuthi ukwazi ukubhala incwadi and uyibone uzibonge wena ungalindele uSiphiwe. Sinjoy nje le feature. It's beautiful. I love it. Yeah. Bring an item that is close to your heart. Beautiful. Love it. Catch it next week. Yeah. Right here in this show. You wanna, okay, let me ask you this. Cool. Your guests, you've interviewed a lot of radio people. Is that intentional, and why? It's never intentional. Ngicabanga ukuthi laba semsakazweni abezi ngoba bethi we are bored. Ngiyabazi bandani. Bazi into abayibonayo ukuthi
iyaphambili lento and ngakhuluma nomunye wathi mina ngifuna into ozongibuza myself ngifuna indlela yakhe ehlukile yokuqala interview indlela yakhe ehlukile yokuqeda interview nendlela yakhe yokwenza interview ehlukile in between shothi thina siyabhora njengoba senza myself Angizangisho njalo so uzobe produce podcast and stuff so you try by all means and Tobeko Kula you research you listen to other radio stations you do not copy but we are both okay fine let me try and do better angisho ukuthi ngingcono but let me try and try this let me try and do this so kuyangisiza kakhulu lokho ingakho ngisho ngithi abezi entweni ezoba wisele move I try by all means to make the interview interesting for you to say nami ngiyafuna ukuza ngiyathola abantu abathi nami ngifuna ukuza ungimema nini athi manje kugcwele mhlawumbe next month singazama ngoba ama guest ami ngisuke ngazi ukuthi from umhla ka1 weviki lokuqala to umhla ka31 kuzaba seniqedile nabo. You are so organized. Thank you. Yeah. So now you're with Radio Maritzburg, and I know that the journey does not end at Radio Maritzburg. In your mind, in terms of what you visualize, in terms of where you want to go, you know. Hence, I was asking you to lalela mapama radio stations. So, most visualizer now, where do you want to see yourself going? What way radio career yako? Ngiyakuthandwa ukukhula. Dogozo. Ngiyithanda inqubekela phambili. I know that I belong somewhere bigger. Not to say better. Umgungundlovu bigger yes, is bigger. The best word. Yes. Umgungundlovu radio ungibeke eshashalazini engeke bengeke ngithole uma ngisekhaya. Ngihle nje ngithi hayi mina ngiyathanda ukuyenza radio but for me to get the chance and that opportunity kungibeke endaweni engeke ngakwazi ukuba kuyona mangihlele ekhaya. SABC. That's where I wanted to go into. SABC commercial. All right. I okay, because this is pre-recorded. I know that you made it Iguma finalist. Go Kozi FM. Winnie Mahlangu female presenter search. The Winnie Mahlangu female presenter search. We don't know what's it by the time this airs uzobusugupi. Yeah, but we know uzobe sakho. All right. So depending on some voters ohamba kanjani, nathi sizofaka ibheni enkulu ngalelo langa ukuthi uvotele. Mawukuthi yobe uzobekho. Okay. I'm telling you. Okay. So we have. I need to be like this is not live. Yes, it's not live. It's not live. We are recording. But by the time sizo record, bese ngizwile ukuthi you have made it. So tell us about entering this competition. What made you enter the competition? My journey with Ukhozi FM aqali manje. Okay. Ngibuyele emuva Smambatha Mathabela. Yes. Matibela. Yes. Sorry ngake ngaya kuyena babesakazela lapha eMgungundlovu no Selby no Tjatha. Yes, I couldn't producer. Ngaya kuyena. Hi kubala ngosiphiwe. I was very young at the time. Nginentshisekelo ngiyethanda Ukhozi ngiyacela ukuthi ngihambe ngizovakasha ngelilanga. Wathi ufuna ufika nini? Ngendlela uSimawenga akafuna into endihamba ncane ufuna akwenzeke manje ufuna ufika nini okay fine here's my number asikhulume ku-Instagram WhatsApp anyhow but asikhulume ngiloko ngikhuluma naye hi sisibawo njani athi uzofika kusasa noma mhlawumbe uzofika ngolesithathu noma mhlawumbe aloku delay akathi hayi ngizofika ngalesikhathi esithize wathi okay fine mawufika ufika usho ukuthi uzocela iyangiphazamisa kancane uzocela uze kumina so uhlale lapha ya reception ngizokulanda before the show. Kwabanjalo I was nervous. Babengekho uSelby no Tjatha kwakhona uMandla Magwaza sending in for them ngaleso sikhathi but everything went well. Ngabona ukuthi ma content producer yini into moleke. I was very taken by the fact that the show is produced by umuntu wesifazane. Ngendlela likuyona kwakubonakala ukuthi yo uhamba nalo. Back to your question of Iwinnie Mahlangu.
ngeke ukhole but ngaqala uku-apply mzukwane kuthiwa iyaqala i-competition back then. Oh, so awuqala ukuyingenela. Alright, asibuyele-ke back. Ngenkathi uqala ukuqala ukuyi-applyela uhambe iziphi igaba? Hayi phela igaba sengisho ukuthi ayithi manje usuku point lokuthi usuyavotela. So kulawa ama previous entries khona like fika khona ukuthi uyavotela. Akaze kufike lapho yakho ngisho ngithi. So uyaqala manje ukuthi ufike kwi-point lokuthi idemo yakho ngizoyibiza kanjani idlale emoyeni mase kuthiwa balalela bavote. Ngiyaqala nga. Kodwa usungenele more than once. Zama kungena kungena ubingelela my demos there, kungena ulonda my demos there, kungena umazulu ozulayo my demos there, and this year 2023 and then your demo made it on air. No ngizama ukuthi kuvela ukubaleka uphikelela. That is why iloko ngizama ukuveza ukuthi you were not discouraged ukuthi wayifaka yangavela ngisho ukuvela emoyeni waphinde wayifaka kanjalo and now you have made it to I'm a finalist and people are going to vote as we are recording, so sizobona ukuthi by the time isi era amavoti azobe hambe kanjani. How did it feel ukuba part ke of ama finalist? Because I have to be honest with you, ngingatholi from the first competition when Mahlangu said I was broken. Yes. Second time I was broken. Third time ngase sengithi ngicela bakithi ningiyeke. But there were people abathi siphiwe by mentors, family members, friends. They were like cela ufake. Deep down I was like mina ngisayifuni iyangilimaza lento ngoba into nento uma ungayitholi ngaleso sikhathi iyakulimaza. Bearing in mind kuma community registrations we want to grow. We want to also add value to ama registrations amakhulu. Kwakungilimaza kakhulu. Kodwa into eyangisiza was having that faith yokuthi one day is one day. I was with my mentor last week. Ngiyamtshela ngithi who's your mentor? Baningi ukuthi lo ngizokhuluma naye manje. Okay, alright, qhubeka. Ubandla Ntombela, he is a city librarian nasemgungundlovu nama-library amaningi ngaphandle. So nganginaye ngomsombuluko maningi ama-mentors ami enginawo Ntokozo. Okay. Nginaye-ke ubaba Ntombela ngithi mina nansi i-competition ngiyafisa ungenela kodwa part of me ithi no because sengibathole baningi no and sebengilimazile along the way, but part of me ithi do it, you know. Akusho kumina was Siphiwe, you will never know ungazami and uzoyisola uma usothi mhlambe nami bekumele ngenze ukuze nami mhlambe ngiphume lapha ngayenza idemo. I remember ekwenza nami idemo this time around ngiphuzile kancane ukuyenza ngoba ngayenza ngoLesihlanu. Okay. Ngifuna umuntu ozongisiza along the week or along the way, abantu abekho abantu inani le demo liyabiza kulezi insuku kuningi nje okwenzeka. But I was like okay fine ngayenza ngoLesihlanu, kumele ngenze ngoLesithathu, ngayenza ngoLesihlanu. Mangenza ngoLesihlanu nginikeze isikhathi. Imentor yami yathi Siphiwe ngoba seniyakhuluma nomakhosi ngicela mhlawumbe umlalelise akutshela ukuthi kupho kurongi la because kumnandi ukuba nomuntu oke waba mhlambe u-programs manager uyazi into efana access ngathi ngiyamnika wathi no Siphiwe ngathi ngikulunge yes ngiyakuzwa entry right kodwa hayi ngathi ngikulunge awuzama ukushintsha wathi do you still have time? I was like no, I was here from 11 o'clock up until 1 ugaya dengisiza usezohamba wathi fozwenze njani ngathi no khona ngizokwenza ngizobuyela kwena. Namanye ama-mentors enginawo that I'm very much grateful kuNkulunkulu ngawo I can't even mention. So did you change the demo as per advice kaMakhosi? Kwakumele bekumele ngishintshe ngoba ngiyabona ukuthi bingeke ingene. Ibingeke ingene. Then the feeling, so how does it go? Because angaze mina ngingenele le competition bayakutshela ukuthi female presenter such we know it's a female presenter such Ntokozo ngangihlasele ne it's a female
email. You know guys, ngizama ukuthi ngingashayi ngathi ngiya-understand kanti angazi. Yabo khona umuntu okashayi ngathi uyazi kanti akazi. So niyafonelwa nitshela ukuthi you have made it to the finalist azodlala emoyeni noma uvele uyizwe siqhuma emoyeni. How does it go? Ngisekhaya, luckily fona mikhale. Lona was it well Thursday. Hasphiwe kuba nozama nayizama magic another zama. Okay. From Ukhozi FM. Okay. But wait. Hold it. Iband. Right. Yeah. Athi no you demo made it sizoyidlala emoyeni sicela ithombe zakho ngizokutshela kunye kwama isikhathi but nayo ngicela ithombe zakho. I was like God is amazing. What are you doing? What are you doing? Ngafreeze ngathi okay zama ngizokunikeza ngiyabonga thank you so much sisi bye. Into engayenza lapho ngakhala. I was like God thank you. Amen. God thank you. I was never ready for this and you know my pain. Akekho umuntu wazi pain yami njengomuntu aba like God. Like umuntu was here from A to Z you trying and nothing. But in that moment I was like thank you so much. Ngangazazi ukuthi kwenzala lempilo nami as a result angaze ngilale from Thursday up until ngilale nje peaceful night sleep. Angikwazi because I was like I'm still in shock. Ngiyayibuza ukuthi ngizokwenza njani, ngingenza njani, ngisazokwenzani before i-competition ivala ngoba kuyavala ngolesithathu ebusuku ngo-12. Yeah, so you just recorder kuyavala ngolesithathu but by the time sidlala so thina for umlalela thina si recorder i-Saturday namhlanje umhla ka-3 August. So mina noNtobeko asivumelananga kusho mina manje we supporting you and asikusupporting ngomlomo. Masiqeda le show sizovota sobabili. What are you talking about? Angikhulumi ngaloko osukwenzile, right? I did not send you a screenshot because I don't believe with mama ngenza into enhle kumele ngikhume. But I've been voting by the way. Yeah. So baningi abavota quietly. But we're definitely gonna do that. We're just gonna be voting for you. Okay. We're definitely gonna do that. So much. Yeah. So we wish you all the best. Mosudumile usulalelwa eAfrica yonke. Usikhumbule ne. I will Ntokozo. I will. I'm not umuntu okhohlwayo. Abantu abangisizile empilweni yami I always remember la ngiphuma khona. Ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Yeah. Ekutheni ngikhohlwe. 100%. So Quincy Ntokozo, we're gonna support you. 100%. Thank you so so much. we are Team POSB. But how do we vote? Do you have the details? Or azofana noma azoshintsha as we go on? Do you know that? Sisavota nje Okay, angithi by the time thina siveza le episode kuzobe usuvalile ngoba it's gonna be after Wednesday. Yes. All right. So will the details be the same or azohluka? Do you know? I think lezi njaba SMS uhlamvu A. Yes. Kuzobe kusa uhlamvu A noma kuzobe sekuhlukile. Kuzobe sa uhlamvu A uma kusadlala idemo kaSiphiwe. Kuzobe kuyona ngeke uphume. Then we know. Then we figured out. Uzobe part of the competition. So do you know the number that abantu abakuvotela kuyona? The number is very simple. It's 3665. Winnie Mahlangu. Uzoyibhala la uKuhlwano. Kuhlwano. Yeah, he's the main man. 3665 Winnie Mahlangu. Uhlangu A. So it's capital letter Winnie Mahlangu, Winnie Mahlangu, then capital letter A of Winnie. Yes. Winnie A. Winnie A, yeah. Then there's the space in between. There's a space in between. Yes. Ngiyacela amavoti, ngiyacela ngingasho ngathi uma uWinnie Mahlangu sengutholile. Kube qala ngqa ukuthi uze eMgungundlovu. Kube qala ngqa. We are making history. So we are uthatha la eThekwini subhekisa eMgungundlovu Winnie Mahlangu female presenter search competition. So we are Team Sphiwe. We are looking really excited for you. So much. Well done. And like Ntokozo said when he was asking questions about perseverance, it just goes to show that perseverance as abazali bethu bebekade besitshela ukuthi kuzala impumelelo, kubekezela kuzala impumelelo, and that's what it is. So njengamanje kusezandleni zabantu ababukayo ukuthi njengoba usudlulile ngiyakholwa ukuthi uzodlula kule stage njengoba sesukule stage yokusona abaqhubeke bakuvotele siloku siphushile. Ngiyabonga kakhulu Ntobeko noNtokozo.
Thank you. 100%. Back to radio. Before we wrap up, back to radio. So right now with radio, there's a lot of excitement, I think, in radio. I think Lesizwe Nenja brought a different exposure to radio. You see a lot of comments around radio, abantu bekhomenta ngabasakazi, abantu bekhomenta ngama-shows. Yeah. Even mhlawumbe ngoba sesenza a podcast, maybe I'm exposed to that type of content, and maybe algorithm now it shows me that type of content because that's the content that I'm interested in. But I'm just getting a sense that there's this renewed excitement when it comes to radio. With that excitement, baningi abantu aba interested in ngeneni with radio. Abasha abanye, of course, abesifazane senyangeni yesifazane. What would be your advice kumuntu ofisa ukungena kwi radio, considering that you are in a community radio station? That I still want us to talk a little bit more about that. But what would be your advice about umuntu ofisa ukungena kwi radio? Going back to my interview with Ulinda Spear, it's not about fame, hey? And it's not about you. Laphaya awuyilo ukuyopusha ibrand yaSiphiwe. Uyobe kumlalela iqala. Yamkhohle uSiphiwe. Ngiyakhumbula ngiloke ngibuza ngithi mina wenza njani umsakazi mhlambe ungekho right emotionally. Ngibuza mhlambe kubantu engeke bana. Uyasikhohlwa ukuthi ngifike ngacabana no whoever mhlambe empilweni yami angingeni nabo emsakazweni. Ngiba uSiphiwe ozolapha emotionally, mentally umlaleli. And I have to make sure that ngiyabadonsa, angidonsa yedwa ngiyabadonsa. So it's really not about fame. Mawuzoza ngefame, uyalimala kakhulu. Because uba nekhanda elikhulu utshela ukuthi no, I am hit yomhlaba. Two, it's not about money. Especially mawusaqala kwi-community ngoba no iyona yokuyithola. Ngaleso sikhathi. So kuyasiza ngempela ukubekezela nokuzazi ukuthi lento ngempela ilona engifunayo o mhlambe nginezinto ezithize ngifuna ukuyizuza. Is it passion or is it something ezosheshe nje ihambe? You really need to mhlambe ukhulume nawe. Ngoba kuyabekezela abanye baphuma abanye bayadina bayeke due to trials and tribulation that we come across khona phakathi endimeni ngoba kuyasetshenziswa emsebenzini but into ithi what do I want? Do I want to continue? Mangibuka mina from 2013 up until today, it's been years. That's a long time. It's 13, 11 years. Yeah, that's a long time. Me and my mates. We need to stop counting years. Spiwe, I love the fact that you spoke about ukuthi mawungena emsakazweni usuke mic, you forget your problems, and umuntu olalele ucabanga lento ikishiwo emsebenzini, which is horrible, that I don't believe in. Ethi shinkinga zakhe sangweni ungena uzosebenza like her. With umsakazo, I think it's slightly different, or maybe it's slightly different for me. You can tell me if that's the case for now as well. It happens kuyazenzakalela ukuthi ma on mic uyakhohlwa ukuthi nginenkinga. It's not that ungoba nakho khona uthi shinkinga zakho. It just happens because you've got this love for the mic. So as soon as you turn your mic on, it's like I don't have problems. From 3 to 6 kashinta. Yes. Kashinta. And umuva lo ngakushayi, I remember ngicela ukumquote Mr. Alex Mthiane. Wake wathi umuva lo ngasakushayi umsakazi. Kushuthi ngamazwi ilento sisekhanda. It's no longer the passion, it's no longer ukuthi mina I'm here to add value, I'm here to help, I'm here to heal. Manje ngasakushayi uvalo sokubona ukuthi no ikhanda selilikhulu o mhlambe lento sengayishayi kumele ukushaya uvalo. And manje kushaya uvalo ubana lo ukuthi I want ubani ulalela namhlanje, I wonder kwenzala empilweni yakhe and mina ngizokwenzani ukuzosixazula leyo nkinga le umlaleli lo akusabalaleli because I deal with intobeko dokozo ezomlaleli. So going back to your question ukuthi ngomkhumbuzo futhi the mic
it's very, very, very important ukwazi ukuthi it's not about you. It's not about you. And kuyashintsha ngempela uma ufika udiniwe ufika uxakekile kushawa 6 uthi I'm alive. Yeah. What's next? Ukhumbula ngo5:06 uthi yes. No, I think ngiyakhohleka ngoba uba motivated. You've gone through this therapy. Yes, okay. Yes, it's a therapy. Umsizi Shembe once said it's a therapy abakuredo bazoyazi. Only radio people only understand ukuthi kwenzakalani. Omunye ngekho khona. 100%. What are the challenges with community radio? You said uma ngabe ukuthi ufuna imali radio is not it at the beginning. What are some of the challenges that you faced with community radio? Wow, there's so many, but I think le mali iyona yenza abantu bathi angisakwazi ukuqhubeka ngoba ngisakwazi ukuze emsebenzini. Angisakwazi mhlambe ngokukhula angikwazi ukondla mhlambe umndeni wami. Ekhaya abantu bathi ekhaya mhlambe ngizolinga ekhaya bathi kanti into yakhe izolunga nini nale radio. Ulandela amazwi. Trust me nami akangilandela kuthiwa ngempela kwenzakalani. Yeah. When ufika nini kade lapha ya. You know, so there are so many trials and tribulations that umuntu adlule kuona and angifuni ukutshela mangibengekho lula. Ngicabanga ukuthi usizwa inkani kwe-radio ukuze usurvive kumele ube nenkani hayi ukuthi inkani lethu ukudelela uba nenkani ngephupho lakho ukuthi no guys ngiyanizwa ngiyanibona but kukhona la ngiphokophele khona. My other mentor once said Siphiwe uyabacabanga abantu usuyayibona usuhleli no Alex Mthiyane usuyazibona ngiyalinganisa uhleli nabantu ofisa ukusebenza kubona akusuke nje ekutheni but into esuka la ukuthi you need to have a plan and say ngiyaweza amazwe ama negative but nakula ngiphokophele khona o mhlambe nakula ngifuna ukuya khona. So singakhuluma izinto eziningi ama challenge. There was a time when my life went by kwamele ngiye esikoleni ngejimini ngemsakazweni mhlambe ngilale khona for me to push indaba zami zesikole and ngihambe mhlambe ngokuhamba kusaba 3 ngiyolala then wake up in the morning ngeskoleni the following day. That was hard. But I needed to produce all the results from emsebenzini esikoleni bafuna umsebenzi ngeke ukuthi mina ngiphuma eRadband and wena uphuma eRadband usenkingeni ngoba ngithi wena uyasebenza wena wakhetha ukusebenza abafundi all those things. Sure. Just one question. You don't need to give us details. Outside of radio, do you have a job? Are you working ngaphandle kwe-radio or are you running a business? That might be more personal. So you don't need to give details. No, angeke ngithi ngeke nginikeze ama details. Luckily, ngoba ngisho ukuthi you never know. Someone is watching, someone is listening. Ngiwumuntu obe kakhulu nabantu abenza ama community projects. So kwahamba kwafika umsebenzi othi Monday to Friday uyasebenza but you will be a brand ambassador for a brand eyaziwa umhlaba wonke jikelele when it comes to abantu besifazane. Go ahead, name it. If you come to ngabe ngithe mina makuthi into ongafuni ukuthi yaziwe. I am a brand and a brand representative here always. Oh, okay. Yes. I work with schools in and around KZN. I give everything ngiyakhuluma and helping a girl child ukuthi ibe phakathi esikoleni ngeinsuku zazo ezinzima. It's a powerful project. You know, kuningi endlule kona when it comes to the project. I travel a lot. 1 minute ngiseXhobo, 1 minute ngise angakayi good but mina ngila eMaritzburg, 1 minute ngise Newcastle, Vryheid. So around KZN. Yes, I work a lot with amantombazane, different schools, different characters and kuningi endlule kona namantombazane. Ngizwe itori zawo abanye bahlukunyezwa abanye abanalutho yokuthenga what you need at that time and uzosebenzisani kuningi. So just a follow up on that, the reason I was asking it's because there are other peers out there, yes, your colleagues in the community radio sector. Bengifuna ukwazi ukuthinta kubona ekubalekeni ekuthenini if opportunities present themselves to them,
to be employed whilst still bedumile bese radioweni, there's nothing wrong. There's nothing wrong. Okunaloko ntokozo. That campaign added so much value to my life. Benginamahloni hayi kakhulu kodwa bekunako lokuthi angikwazi mhlawumbe ukukhuluma kahle phambi kweningi ungasabi. Lapha ya ingane ezu-1000 or 3000 zilapha ya zilindele uSiphiwe to speak up and save a soul. You leave a mark kuleyo ngane leyo, you build trust. Yes. But public speaking kaSiphiwe ikhule ngalendlela mangalisayo. So ngilapho umuntu a girl child engakwazi nokukhuluma nomzali ekhaya. I am that person ozokhuluma nengane ekhaya ke manje. Engakwazi ukuvuleleka ngezinto ezithize. That campaign added a lot of things empilweni yami. I won't lie. Yeah. Sure. So to wrap up, Spio, in the past you've been nominated for some awards. Can you tell us about that? 2020, Tobeko, I was nominated to a South African Radio Awards. Those awards iwona abakhona for imsakazo. Siyazi abakhona ngibona kude. Ngumuntu othi ngiyamfuna ngizomthola. Ngiyayifuna ngizoyithola. Mangifuna into. I told my ngangiqala ukubona ngaso isikhathi. I told my friend, I was like, oh, look at this. Babese ndibe negala dinner at that time. I was like, I want this. Nami ngiyayibona. And I told myself nothing ngiyayifuna ngiyithola. I work hard. Yeah. Ngasebenza trying to add fixtures because I was still doing in nighttime radio. Okay. That award or nomination ngayithola ngisasebenza ebusuku. Wow. Okay. Uma ibuyi feedback ngangakhola. Ngumuntu ovela athoke ngithi wait, uthini mina? La khona when ngiyakhumbula ngangisakhuluma nje kakhulu nokhule Mbambo from iGaga FM. Mangibona nozisto sephumula ama results. Ngumuntu futhi osabayo ubheka ukuthi kuhambe kanjani kwinto ade ngiyenza. Ama results mhlambe ngiqale ngithi ngiyabheka kanti sothi mhlambe ngiphasile o mhlambe ngenze kahle. Mangibheka ngehla uMgungundlovu FM was nominated Kamale show ngivumile ngiqeda usuku nawe Kamale show nansi ndikhona. Wow. What? Being nominated kwangenza ngabona ukuthi khona engikwenzayo kuhle and akugcini la. Let me continue. Even though it did broke my heart ukwazi ukuthi I didn't get the award for that, but the nomination kulo mkhakha we radio and ngikwi-community radio station and ngaqala empeleni ukuthi kwenzeke ngami kuleso station. No, you broke a record. I mean, that was nice. Well done. Ngiyabonga kakhulu. Very, very nice. Wow. Ngiyabonga kakhulu. You look like you want to say something, Doris. No. Oh, okay. So it's Women's Month. Spiwe, what's your message to abantu besifazane njengoba nje kuyi Women's Month? Especially the young ones, because you are young and you are working with young girls at school level mainly. There's nothing wrong with trying. Ayikho iphutha examine. We tend to think that izinto zozangetray just because I have the looks or mhlambe just because I have a body or just because I know bani. No, you work ngaso sonke isikhathi for what you want. I think that my life omunye umuntu engabuka ngathi izinto ziyadelaya or mhlambe izinto zamazivumi or bekhuluma izinto ezithize negative and you tend to say angeke ngikwenze. As umuntu osifazane omncane umdala, there's nothing wrong with giving it a try. That job, that opportunity that you want, that gig osabe ukuyoyenza, that ukuyofunda. There's nothing wrong in starting afresh and trying. So my message would be continue and slay, but slay wisely. Wazi ukuthi you have a backup plan. No, thank you so much. Thank you so much for sharing. I love that. Exactly. It's like there's something that he wants to say. No, it's because of where he's sitting. I have to look at him when he speaks. I understand. Yeah, but no, thank you so much for coming. We're really excited. We're excited for you and the journey that you are on.
huge fan of your work. Really love your work. I told you that for me, what really attracted me was were your radio interviews. Because if it is radio, I'm there. I know you told me. Ngiyabonga kakhulu. Ntokozo Ntobeko, I am truly humbled. Thank you for this opportunity. As I did mention ukuthi umema umuntu ombonayo ukuthi khona into ayenzayo. Yes, definitely. And thank you for giving me this platform. I am truly humbled. Ngiyathobeka nje kakhulu. Ngiyabonga. Yeah, you are an amazing radio person. You know, radio people don't look at the camera, but you know when to speak to the camera. Yeah, ne? Ngiyabonga kakhulu. Thank you guys. Thank you for coming. So, what time do we catch you? 9 to 3 to 6. 3 to 6 ntambama njalo nje kuMgungundlovu 107.6 FM. It's a radio station eyodwa eMgungundlovu. Okay. Awekho amanye. Isho kahle frequency? uMgungundlovu 107.6 FM. 107.6 FM. Yes. Do you have an app as well? Sorry. Yes, we do. We do have an app. We just go to Google Play. We download the app. Then imo wakho. Wow. Imo wakho si umsakazo kuMgungundlovu 107.6 FM. Siyeza lapha eMgungundlovu. Hayi hot setting lindele. Siyofika kuzwakala. I-hot setting Ntokozo ekulindele. One No, day. asifuni ukuza kwi-hot seat. Siza njengabathandi be-radio sizome ewindini. Nale wind. Oh, yeah, we do. Sizome ewindini. Sobuka uSiphiwe Sakazi. Phela thina, yeah. Yeah. Ngiyabonga. Because if feeling boom Sakazi, it's just beautiful. I'm not starting an interview. I always do this. But you didn't tell us. Ibaba basakazi wobukela kubona usakhula. Ubathanda kakhulu. Eddie Zondi, I was introduced to him long time ago. Ngithi ngikutshelile ukuthi ekhaya kwenzakala ngamasonto. Mom Lady D naye futhi. Legend. Yes. Kwahamba ngaba nabantu ukuthi no ngiyamthanda lo. I remember Azania. Yes. Oh, Metro. Yes. Ngabona 12, you remember? Yes, right? I remember. Yeah, she also did 3 to 6. Yes. Yeah. You know, ngamvuma nini Azania, sorry, ukuphazamisa, but ngamvuma Azania ingekho news reader. I'm not sure if you remember that show. It was a big show. It trended. Yeah, ingekho news reader. And she did the show. Why present the show yakhe kwa isikhathi seindaba. Why introduce her wangena wenza indaba. And then she outro and then she continued with the show. What? And then I was like, she's talent. Nobody saw that one coming. Everyone was talking about it. So she's a legend. But yes, Musababa. Then let's be a 3 to 6. I believe ukuthi kwavele kudume izulu kudume yonke into ayikhona sesikhathi, because when you listen to iDrive yayinalo umehluko kakhulu ngaleso sikhathi namanje ukuthi nezinga kakhulu futhi selikhulile, but kwakuvele ubone ukuthi ukwenza kanjani kwenzeke. Bonanga, you remember her when she was doing radio. 9 to 12. I love her voice. Zonke lezo zinto, those are the people engangibona ukuthi no, they're doing great. They're doing great. Baningi. I'm not taking mhlambe abantu ngithi abanaligalelo, but baningi. Even Touch. Yes. Touch is doing great. Ehambile wabuye radioini, came up with another into ngayilindele when it comes to radio. Which is? He is more spiritual nowadays. Okay. How did you say it? Yeah. He's very spiritual, but futhi uyayazi into ayifunayo manje. Nabantu asihlanganisa nabo, bringing people that you were like, hayibo, flying impela from overseas to Joburg just for Touch. You know, those are the things that you always pray and wish for. Ngakhumbula nje lilanga ithi to a guy that engisebenza ngathi uBibi uzofika la nami ezohlela nabantu wathi that guy asiyaphupha ngempela ke manje. Bibi Winans? Yes, okay, I remember when he was around South Africa. Yes, I'm letting ngani uBibi la ngizohlela naye, you know. So this guy like uyaphupha ngempela ke manje, stop it. Dreaming big is important. It's very important, eh? Yeah. But yeah. No, thank you so much, Spiwe. Thank you so much. Loved having a chat with you. Thank you for watching. It's been podcast radio and stuff. This is Spiwe. Uzomuzwa Kozini FM very soon. As long as uzovota loqhubekele nje umvotelile nje bama numbers esikhombisile esitshelile ngawo.
lami igama uNtobeko wakhuluse. Ngakhohlwa ukuthi subscribe and like and share this page as wide as you can. We love you to bits. It's podcast radio and stuff.